manje uzofunani la? Ungayenza kanjani into enjena kumina Vikrant? Ngikuthanda kangaka ngenhliziyo yami yonke. Kungani ngikhaphela kanjena ngempela Vikrant? Vikrant khuluma Vikrant. Khuluma uzofunani lapha? Khuluma kahle ungathethi. Khuluma laphansi. Kodwa uyabona ukuthi sisemzweni womuntu la. Kunomcimbi owenzakalayo la ekhaya. Khuluma laphansi. Ehlisa umoya. Ngicela ungilalele mina. Asambe siyokhuluma ngokuthula ngiyacela. Yeke. Angiyindawo kuze kuphela umdlalo wemangala kwara. Uthi ungabi nenkani ngiyacela. Woza ngifuna ukukuchazela mina ngikuchazele kahle olabusa. Ngitshelile ngithi akukho la ngiyekhona nawe. Ungamemezi. Vikrant ngiyeke. Ngizama ukukuchazela lento mina Uyangizwa? Vikrant uyangilimaza. Uthethisa bani wena? Uyangazi ukuthi ngubani mina? Yeyo, uyangazi. Vikrant ngiyeke uyangilimaza. Hey wena. Angeke ngihambe nawe. Sehlisa umoya. Vikrant Ukhuluma nawe wena. Ngiyeke. Woza wena, woza hey. Kubukeka ngathi ngiyekuze wena. Ngiyekuze wena. Ubuyenzani ngempela? Uphutha okwenze kwacaca ukuthi akafuni ukuhamba nawe wangithi. Phoyine bumphoqa manje. Ngicela ukuthi uphume la njengamanje. Vikrant ngithe phuma lana. Sandwa sami. Uze ekhaya mangabe yonke lento isiphelile. Ngifuna ukukhuluma nawe. Vikrant uyangilimaza. Uyangizwa ukuthi ngithini kuwena? Uze ekhaya mangabe yonke lento isiphelile. Uyangizwa? Uhlukane nophuthu uphatheke kabi. Vikrant! Lila! Saraswati madam. Ngiyaxolisa. Angifuni ukukhuluma nawe. Cha, izathu sokuthi ngenze lokho engikwenzile ukuthi Ngicela uthule. Ngiyaxolisa ngempela. Lila, ulapha kanti kunini ngikubheka yonke indawo? Thatha lokho, thatha. Hawuphutha. Kwenzakaleni? Indaba manje ukhala kangaka? Lila, ngicela ukuthi ngixolele. Ngime nomhobholo. Ngaba umuntu esicabangela yena kuphela nje. Ngangabona nokuthi unenhliziyo enhle kanjani. Kodwa kwenzakaleni? Indaba usho yonke lento. Angazi nokuthi ngikutshele kanjani. Ngivele ngacabanga ngengane yami nami nomyeni wami ngase ngithatha isinqumo sokungakutsheli ngayo yonke into. Lela ubhekana noVikrant ngoba nakho wenzela mina. Lela Lila, ungikhaphela kakhulu angikhona nokuxola.
angijolela nabafazi abahlukene. Khona nentombazane akuthiwa uPriti akhulelwe ingane yakhe. Ngabe khona kwaziyo ngoba usisi wakho naye ngomunye wabo uRivati. Umtshela nokuthi uzofaka isahlukanisa nami bese shada yena. Ulahlekelwa nomsebenzi ngenxa yokuyiphatha kwakhe. Ngabe kukhona kwazi ngesikhathi ubaleka ngosuku lomcimbi wena. Uyena ngithi wayekuvalele kuleya warehouse. Lila ukuba uAJ akakusindisanga ngalalalanga ngabe Lila. Kwenzakalani la? Lo mcimbi owenzekayo weMangala Gwari wenzeka ngenxa yakho. Manje uzokwenza njani uzohlala la noma uzophuma? Awuphumeke kunezivakashi la ekhaya. Yebo Dorike madam ngizoza. Woza nawe. Uphuja kufanele ukuthi akaphathekile kahle. Uma befuna ukwenza njena, indaba abantu abanjengoVikrant befuna ukushada ngempela. Zonke lezi insuku yimina kuphela noAJ besilazi iqiniso lika Vikrant. Manje buka. Uphuja naye usengenile kuyona yonke lento. So thini ngempela uVikrant bangasetshela wonke umuntu ukuthi noRivati naye usengene kulento yakhe ayicuphile la. Lila. Kungani uthule? Phuja, yindaba ngempela uyibekezelela yonke lento. uVikrant usiphathe kabi ngempela nawe. Mina ngibona ukuthi njengamanje asamsetshela wonke umuntu ukuthi uVikrant ubani kwangempela. Kulungileke. Uma ungafuna ukutshela wonke umuntu asamsetshela uAJ kongcono. Khuluma noAJ noma ukhuluma nomunye kumuntu. Uma uthula uyigcina kuwe yonke lento leni izokukhathaza. Cha asambe manje futhi. Lila lalela. Angifuni ukutshela umuntu lutho njengamanje. Ngicela lokho sekugcine phakathi kwethu. Ungatshela umuntu kwakho kwamanje, ngiyacela. Hawu usanda ukuthi nje awuyithandi yonke lento eyenzakalayo. Asambeke phela. Lila ingakho ngikutshela iqiniso. Ngicela ucabange ngakho. Uma wonke umuntu asazi ngeqiniso lika Vikrant, kuzokwenzakalani ngami? Ingane yami yona ikusasa lami lona ke. uAJ usevele umxoshisile. Manje kwazi bani ukuthi uzomtshesisa kanjani? Lila, akuhlala phakathi kwethu lokho. Lila, ithi ngikhulume noVikrant iqala. Ngiyacela Lila, ngiyacela. Ngicela ukuthi ungatsheli umuntu. Phusha kanti awuqondi yini wena? uVikrant akafanele uxolelwa nguwe. Bheka ngicela ungilalele. Kungcono ukuthi wena utshele wonke umuntu iqiniso. Awungitshele lokhu ke. Uma ephinde enze okuthile kuwe, emva kokuthi wena uhambe nawe ekhaya futhi, lalela. Uma ungabatshela wena ngizohamba ngitshela wonke umuntu iqiniso. Lila ngicela ungilalele Lila, lalela kubekanye. Asimnike ithuba elilodwa nje ngizwe ukuthi ufuna ukuthini. Phusha kanti wenzani ngempela? Awusukume, ebusukuma. Angeke ngisukume. Ngitshela kuqala ukuthi ngeke utshele umuntu. Ngizosukuma ngemva kwalapho. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLesihlanu on yours truly Zizonke Sisonke DStv channel 169.